ngiphathele lapho uhlelo sithi ke thola umnikazi lapho uhlelo lethu ke olumnandi kakhulu bafethu olushubeleka ngendlela elisimangaliso siqala njengamanje this is our first episode esiyiqalayo lapho khona sisiza khona abantu uma besukeke begaxele ngeindlela mhlawumbe ngabe umuntu wakho washiya umuntu mhlawumbe ishende lakho mhlawumbe omunye umuntu wakho mhlawumbe naye njengoba ecabanga ukuthi naye mhlawumbe ke yena straight mhlawumbe nawe uyishende mhlawumbe washiya ke enye into mhlawumbe endlini yomunye yakho mhlawumbe yomuntu wakho noma mhlawumbe yomuntu kabani siyakwazi ukuthi sikulekelele entweni esuke kanjalo so bafethu ngicela ukuthi bafethu singaqhubeni ngakhohle ukusubscribe uma la ekhaya ukhona uMasompisi igama lakhe uThando akambe nayo intokazi ke edabuka emakhaya seniphushile naye isikhathi singana ngathi ngifika nje la njengoba sengishilo ukuthi iminyaka seyisikhombisa ngathi ngifika nje kwawuyena umuntu engaqala ukuhlangana naye la sazama ukuthi siphilisane kuze kube manje nitholana kanjani sahlangana nje mfethu ngangihamba ngifesa ngisanda kufika nje la eThekwini shuthi ke nami ngihamba ngifesa ungahlangana nentokazi ke yabona ngase ngincokola ke nami ebus stop hayi ke kushuthi ke kwasekuzwana amagazi ke hayi ke kusukela lapho ke saphilisana noMasompisi futhi nje sibambisene kamnandi noma siba nazo lezo inkinga ezincane kodwa ke njengabantu engathi mhlambe babedalelwe siyakwazi ukuthi unqondisele kodwa ngiphezukako mfowethu noma ke phela amatoho ebuya ngafani yabona ziningi izimo ezibuye zisilalise sivuke itoho lihambe kahle kodwa ke ngiyazama ukuthi makukhona okuthe xaxa kwangena ngiyabeka kancane ngiyabeka nje ukuthi nami mhlambe ngelinye ilanga surprise nje umama ngithi mama nayi incwadi awuyithumele lapha kini ubabutshela ukuthi sengizovela noma nini uyayibona lo cha mfethu cha umuntu uqhawula ukuthi oqondile mfethu empilweni umuntu oqondile manje abampimpani njengoba mhlawumbe ngicabona naye sebeyamazi phela bekumpimpo omakhelwane bekumpimpe kuyena umakhelwane ukuthi hayi sekukhona okuncane esekufakile noma ufaka lutho hayi ngalapho ke noma kwenzeka phela indodo yazi ukuthi yabona kodwa nje ngeke ngenze sure ukuthi ngiyamhlonipha ngoba usenabangani naye la ngaphakathi aphila nabo njengosisi bakhe yabo so uyazi ukuthi osisi awukwazi ukuthi uwone uzomtshela umunye ukuthi sekukhonte kanje impela ngoba bampimpana labafazi labangani phela bayazwana lapha mase behlangene ngeinto zabo gcina sebexoxa nezinto engafanele bayikhuluma ayibona kahle qhawela sinohlelo lapha la qhawela kithi sithi thola umnikazi lapho khona sibhayele khona umuntu oqhawela kithi yabo sholo ukuthi nilanda nje ngoba nibhaleliwe kodwa phela mina ayikho into engeke ngayibhala ngiyibhalelane sibhayele omunye umuntu mhlambe esuke esicelela usizo ngawo ukuthi mhlambe simtholele something mhlambe ngawe yabo no mhlambe khona izinto afisa ukuthi ayiveze kuwena yabo avele ngoma nje okungitshele mhlawumbe umuntu okanje mana cha awulande ngibhalele lolu hlelo ngoba ngifuna iclosure senzo ngumkhaya mina ukukhuluma into eqondile izolo ngifuna ukuthola kahle ukuthi lo bra lo okabani ngoba manje indaba yomsebenzi kuseyindaba lo bra siyikhulumile indaba yalo bra ngakutshela nje ngichazelile indaba yalo bhodisi ukuthi lo bhodisi walesa score ngiphila naso uye kade efike la nomuntu wakhe kusho bakhohlwa ubra ngifanele ngiphinde futhi manje ngichazela leyo nto eyodwa kuze kuphela inyanga kusho ukuthi mina ngikhuluma nento eyodwa la endlini Abo lento yenza mfethu ukuthi ulokhu ufaka ijejana endlini ngiyakhulumisa manje awuxazulula awuxazulula ukhuluma ngani kwenze njani ukhuluma ngani manje uqhamuka usuthi le ukhuluma ngani njengoba ubona nje nawe mfethu ngibonani ngibonani mana mfethu mana bengifuna ngichazela yena ngibonani qhamuka ukuthi ngibonani mana mabura kahle iqhawule lisibhayilile lasitshela ukuthi ilona wena mfethu vele ngabona mfethu sayikho wena awuthi ngibra man Brian mina mfethu man ngifaka Brian wangibona ngifaka Brian endlini yakhe nje wafika nalesibhedla wena wala endlini yakhe uthwala le ngafenge uBrian kwendlini yakhe wafika nomuntu wakho nashiya lo bra seyifanele uzithi camera yabo ubra wabalo
siyayikhulumela nje njengamajita mfethu yabo. Owesinye isidudla nje nami ngangidlulela mfethu. Yabo lonto. Kodwa phela lento ngingangikhava njengamajita umama understand. Yena ngithi niyangicindezela. Nemana mfethu ngithi yabo mana asabe ngalobhralo kuyena. Uzothini lo muntu manje nenze njalo futhi kwenzeka kanjalo futhi icala umphiko na uyakwazi lokho mfethu manje waphendula nawe manje sithabana. Siyaklina siyayenza yonke into mfethu. Ekuzama impilo bafethu ayimpilo inzima. Ya ngoba isibongo. Mina uMatongo mfethu. Ya ekhaya leZimbabwe. Zimbabwe. Ya mfethu. Madoda. Kade ngafika. Awushaye phela encane iZimbabwe usithabatha tepe kanjani? Okay hayi makaliko amadzangu bese muri wapenyere ayiwathi wapenye. Jambo sangane wani amadzeli ihlobo zethu lesi. Ya ba shoot video manje straight hayi. Sifakeni bafethu just for support. Awubingelele abantu bakini because abantu bakini basibukela lapha abantu Ya makaliko amadzangu bese muri wapenyere ayiwathi wapenye. Tathi ngokumoresa ichethi. Ayingiyabona. Elingenala uyabonga Tipete Ntabantom. Hey. Asambeni zwe. Mano sikuphathele ivakashi la yeso. Khona ivakashi sikuphathele zona. Wozo. Hamba nevakashi zami noma kuyi-drink. Sekuphuzisana zamhlophe qhwa izivakashi. Ya. Uyena impela. Hawu kwenzakalani kanti? Wenza njani? Kwenzakalani? Yini le? Awutshele kahle yini le?